Muntang bemvimba lapha yena ke empela lapha ke uMbuthuma shaya pass ethe ke uMbuthuma washiya uthini nompempe lapha hey red card bheka le pass imbukele yakhe uMbuthuma uyalukhale ngaka nimdala ayifani imbukeli thathi ke le ngathi ke umntangu loya wathi ke unompempe ke red card ifanele umntangu wena ke Mabhakani Despegar para que mais por aqui que Merem. Bemvimba que não pega free kick inegeza la payona ke mbugeni. I Orlando Pirates. Uma quase no quarter of a set tap. Spenda aqui para que tindas que Morel. Shake cross. Kono que speed. Patake shot to na Mabhakani. Morel. Zamuksha Morel. Dakha. Engathi manje awusashi uyangonga inake lapha ke uMureni eshaya umkunda njani igrass cutter mbukeli lakhala ke nethi number 11 inake uMureni sekana 12 goals manje kona kaMabhakani mkunda njani ngoba ke omunye washaya on goal badala Mabhakani umsimango lapha manje kuona amakhosi maka ke phama ngathi ke igolo sina Moreni ayisebenza ngempela ke lapha hey phoyidla noba ngoba aMabhakani indaba yokudefender bayazi awungikhola nale true story wayo Mabhakani ayaphambili manje bashaya lapha ke pass hamba bhekile musu kusala ndawo mana ke ithuba police uyalivala ibhola ya police lisuke intendeni ihlale intendeni Shake pass ke washiya ke unejubana ke Moreni ngoke qhamukayo aMabhakani noma amaSundowns a police wethinas a police ushaya isithende hey hayibo umlilo weBignas ngazi ke mewadlala kanje aMabhakani azovinjwa ubani i-ball control imbukele abadlali b'Orlando Pirates njengoba ke police ushaya isithende ayi lesasithende imbukeli uMurem ethi yasizama ke ngo-right ukhumbule lapha yena kuMurem u-left ku-10 ithuba lokuthi naye afake nje abadlali abanga yina ke pheke uSiphiwe umfaka amabaso engikuthandayo mengikhumbulayo ngafikela kuyena ke uye kangikhuluma naye uyakwazi lokho mangifika lapha ke MC ngenza benza ke ushintsho uyangena ke Mbule Masongane